Akekho umuntu ocareful njengomuntu odayisa ngomzimba. Umuntu odayisa ngomzimba uhlezi esebenzisa ikhondom. Ngingalala nabantu abawu-3 ngosuku olulodwa but ngisebenzisa ikhondom. Emntwini wesifazane kunzima kakhulu ukuthi aphile impilo yasemgaqweni ngoba uqala nje la ekuthenini noma ubani ofuna ukulala nawe uyalala nawe. Ekhaya kukhona but ngoba khona yena anginalo ekhaya. Azi ukuthi bekufanele angiprotecte kuyo yonke lento, angifundise impilo, not ukuthi angenze impilo yakhe. Ngifuna azi ukuthi izimo engidlule kuzo namanje zisangi-affect empilweni. Ngifuna azi ukuthi anginalo ikhaya ngenxa yakhe. Ekhaya kukhona but ngoba khona yena anginalo ikhaya. Siphinde sabuya ababukeli, sibuye nawo siswethu. Ngicabanga ukuthi abaningi bayamazi ngoba sesike sabanayo ikhathi. Sisi wami unjani? Ngiyaphila bhuti wami unjani? Ngiyaphila nami sisi, siyabonga nje ukuthi siphinde sibe nawe namhlanje. Besicela nje ubingelele ababukeli ekhaya. Sanibona ababukeli ekhaya, ngiyabonga yonke i-support eningipha yona kuma-comments and everything. Ngiyabonga nje. Sisi wami uthe kunodaba olukuhluphayo usuphile nalo isikhathi eside ubufisa ukudlulisa ngoba uze waveza nendaba yokuthi ubona ukuthi mhlambe kungasiza kakhulu ukuthi ukhulume ngalo, mhlambe lokho nalo kungakwenza ukuthi ukwazi ukuphola. Okay, mina ngike ngaba busy no sugar daddy ubaba obeshadile kahle kahle. Omdala kunami. Ngichaze nje ngalendlela leyo. Oshadile omdala. Ngathi ngiba busy naye ngayithola sengikhulelwe. Lokho kwenzeka nini? Kwenzeka ngasesikhathi lesi usathengisa ngomzimba noma into eyenzeka before noma into eyenzeka after? Yenzeka ngalesikhathi ngisathengisa ngomzimba, ngikhathi nje ngisayi-slay queen, ngisabhizi. Yeah. So kuba nini la khona ugcina khona uzokhulelwa, ukhulelwe ingane yalo baba lona? Wayeclient naye noma umuntu nje nanithandana naye? Wayeyiclient elinespace empilweni yami because wayengibiza naye noma isiphi isikhathi afuna ngaso. Wayesengi-owna kahle kahle. Mawuthi uyiclient onespace empilweni yakho usho ukuthini? Ngichaza ukuthi iclient leli ukuthi noma ngingenayo imali ngimfonele anginikeze without ukuthi size sibonane. So yena bese kunika imali ukuthi ngisho kuthiwa awenzanga umsebenzi wakho lo kudayisa? Yebo, ngangikhona ukuthi anginikeze imali in advance. So kuba nini la khona ugcina khona usukhulelwa khona? Angazi kwenzakalani, sasibuye eklabhini sihamba naye. Angazi kwenzakalani but ekseni ngavuka shuthi azange sisebenzise ikhondom. Ngavuka nje kubheda nje endlini. Kubheda kanjani? Kubheda ngalendlela ukuthi ngikhumulile naye ukhumulile, obvious kuyacaca ukuthi bekwenzakalani. Okay, mawuvuka ekseni impilo iyaqhubeka, uthola nini ukuthi uzithwele? Ngoba phela ngingakaze ngikhulelwe. I think after 2 months ngaqala ukugula. Not even weeks, after 2 months. Kwangathi nginenyongo, mangidla kuyabuya. Inhliziyo yami incane, ilotion engangigcoba ngayo singinukela kabi. Nje kukuningi nginga-understand. Until ngaye ekliniki ngenza mhlawumbe inyongo. Mangifika ke ekliniki wase yangitshela unesi wathi hayi ngiyaxolisa kodwa ukhulelwe. Mawuthola ukuthi ukhulelwe ubuyela back to lo baba lo? Ngahamba ekliniki, mangifika endlini ngamfonela, ngamtshela ngathi ngifuna ukuhlangana nawe. Wangitshela ukuthi ubusy, elokho nje ebabusy, kushuthi ngicabanga ukuthi wayesene information ukuthi kwenzakalani. Ngimlokho ngimbhalela until ngelinye ilanga weza wathi ngizokubona. And then ngase ngiyamtshela ukuthi hayi ngikubiza ngenxa yokuthi ngikhulelwe mina.
Ngixolise nje kancane ukuphazamisa. Mhlawumbe uma singabuyela emumva, wena ngoba uwumuntu odayisa umzimba, wawunesiqiniseko esingakanani ngempela ukuthi ukhuleliswe yilo baba lo, ngoba phela umuntu odayisa umzimba ngicabanga ukuthi ulala nabantu abaningi abahlukene. Akekho umuntu okhefuli njengomuntu odayisa ngomzimba. Umuntu odayisa ngomzimba uhlezi esebenzisa ikhondom. Ngingalala nabantu abawu-3 ngosuku olulodwa but ngisebenzisa ikhondom. So ingakho kwabalula ukuthi wazi ukuthi babengani. Yebo, lokho kwenza ukuthi kube lula ngoba bengihlezi ngiyi-protector. Okay, wafika ubaba ngalesikhathi agcina efika ngaso, kwenzakalani? Ngicela nje usithathe usibeke. Wafika ngase ngiyamchazela ukuthi ngikubize ngoba ngifuna ukukutshela ukuthi ngikhulelwe. Wathi ngikhulelwe ini? Ngathi ngipregnant. Wathi upregnant ini? Ngathi ingane. Wathi ubusho bani? Ngamtshela ngathi ubusho unisi, ngamtshengisa neproof nayo yonke into. Ngase ngenze ngisho ikhadi eclinic because mawufika uthi upregnant same day uhamba ubuyela nekhadi emuva. Ngamtshengisa ikhadi, uthatha ikhadi walintshinga le ngaphandle kwewindi emotweni yakhe, wangitshela ukuthi akanangane yena, akananzalo, angithathe lento ngiyoyidla. Manje thatha lento yoyidla ukuthini? Uthi ngithathe lento ngiyoyidla ezini hamba uyisheba neparish. Lengane leyo oyikhulelwe? Yebo. So wenza njani? Wanginikeza imali wathi ngiye ka-doctor. Ucela ukuthi ngiphume kuye, wanginikeza imali nje. Wangibhlokha vele emva kwalapho. Wahamba wangibhlokha. Wathi ucele ngiye ka-doctor ngiyokhipha isisu. Ngahamba-ke ngayo ka-doctor ngabhuka. Wasikhipha isisu? Yebo, ngasikhipha. And ngisho ebusuku ngilele iyabuya lento le, angazi ukuthi ibuya kanjani because by that time ithi ngisebenzisa ama-drugs ibingabuyi, impilo nje ibiqhubeka. But manje yonke lento ebiyenzeka, i-trauma nakho konke kuyabuya. Noma ngibona ingane encane ngiyasho ukuthi ngabe mhlawumbe usengaka, ngiyangathekisa mhlawumbe ngabe usengaka mhlawumbe. So empeleni ukuthi into eshoyo ukuthi zonke lezi zinto lezi ezenzekile empilweni yakho ngalesa sikhathi lesiyalo saphila leya mpilo leyana, ibuya kakhulu manje ngoba impilo yakho usuzama ukuyilungisa, usuzama ukuphila impilo e-right. Iyabuya ngoba ngiyamuzwa ngisho ngizwa ngathi khona ingane ekhalayo, ngize ngibuza ukuthi hayibo iyiphi ingane ekhalayo, khona yini ingane ekhalayo la. Ngiyayifeel i-present yakhe but angikwazi ukukhonektha nayo ingane but ngiyezwa ukuthi ikhona ngoba ngiyayizwa ikhala. Thina nje kakhulukazi thina abantu ngathina esizweni esimnyama, kungathi nje bantwini abangamazulu, sinalento leyo ukuthi mhlawumbe uma uchithekelwe ingane noma ukhiphe ingane uyahamba uyogezwa. Mhlawumbe lokho wena wakwenza yini emva kokuthi ukhiphe isisu? Ngoba ngikuzwa mawuthi mayibuyela lento uzwe ngathi kuba khona nengane ekhalayo. Cha, angikaze ngigeze, ngahamba nje ngayobhuka ngenze abortion ngabuyela endlini. So lesinyama lesi siphume kanjani noma sisale khona lapha ngesikhathi udayisa umzimba? Sathola nje lo wasithola? Kusho sesatholwa lo wasithola ngoba angikaze ngenze lutho emva kwalapho. Ngoba singesizwe sithi kuthiwa abantu abaningi isinyama basikhiphela kulabantu laba abathengisa ngomzimba. Mhlawumbe wena emva ukuthi usukhethe ukuyeka le mpilo, ukuyozama yini ukugeza noma izinto nje ongakholelwa kuzo lezo, ngoba phela abanye abantu abakholelwa lezo zinto lezo. Ngiyakholelwa kuzo kodwa angikaze ngizama ukugeza. Angikaze ngizama ukuyobheka but ama-voices engane ekhalayo ngiyawezwa. Ngisho ngilele ebusuku ngiyaphupha ngathi ngiyambona uyahamba, kuba ngathi nginengane but anginayo.
Ngicabanga ukuthi le nto lena ikulimaze kakhulu emqondweni. Ngabe yiziphi ezinye izinto mhlampe or ezinye izinto ezike zakubangela i-trauma usesekuyo le mpilo leya? Hey, kuningi okwangibangela i-trauma, kakhulukazi ngikhumbula ngisahlala emgaqweni. Sengibhizi ngiphithizela ungathi uyacabanga kahle-ke mina anginasikhathi ngiyayiphithizelela. Ngithanda ngapha, ngibhizi. Ngithanda i-boss yangapha nangapha ngithanda i-boss. Okusho ukuthi uThimeni wa-find out-ke. uThimeni lo wayengconywana. Wa-find out-a, wathi maye-find out-a akuzange kube mnandi baxabana, bagcine sebegwazana. Kwaba yikho ukuthi uThimeni uyashona phambi kwami, ngimbhekile. Kahle mhlawumbe nje mangathiwa uzama nje ukuchazela umuntu owayengekho mhlawumbe usithathe usibeke kuleyo nto ukuthi yayiqale kanjani kuze kugcina kuba khona la khona oshona khona, kuba khona umuntu oshonayo. Ukuthi mina ngangilala nalo uThimeni wangibuza ngaphika. Shuthi mayisefika eyobuza lo omunye wamtshela ukuthi ayibo umuntu wami loyo manje usho kanjani ukuthi umuntu wakho? Yaqala kanjalo impi. Kwaqala sebebanga izinto, angithi kuyaziwa ukuthi umgwaqo lo ubani oqoqa la, ubani owenza la ini. Waqala uThimeni wasusuchuka useyoqoqa ngale, usethumela abanye ukuthi abaqoqe ngale. Kwaba yimpi kanjalo ukuthi lo usekwatiswa ukuthi umthathele umsebenzi, kanti uThimeni upheke ukuthi ungijwayela kabi. Base beyaxabana, balwa nje, balwa impela ngoba wasazi sama sababuka ngangikhona nami. Kwakwazwana khona lapho, washona lapho. So bona kuba ngathi babanga lezi zinto zasemgwaqeni, kodwa wena deep down uyazi ukuthi kwakubangwa lento yakho ukuthi ulala nalo uphendulane nalo. Vele kwakubangwa lokho kuwukuthi isikhava ukuthi uThimeni uyamlaya ngokuthi amthathele umsebenzi. Sekungazathi kubangwa umsebenzi kanti kahle kahle inkinga kwakubangwa mina. Sesimangicabanga izinto eziningi osuyivezile nje lezi khathi lezi sinawe la ekhaya. Mbuya ngathi impilo yakho isidlule ezintweni eziningi. Uphila kanjani nazo zonke lezi zinto lezi? Like ukwazi kanjani ukuphila nazo zonke lezi zinto lezi? Kwesinye isikhathi ngiyacasuka ngikhale ngedwa but wakwakhala inyembezi zize zingaphumi. Ukhale ungazi ukuthi uzokhalela kubani, uzothini kubani, kodwa akungisizanga. Ngiyazama ukuthi ngiqale impilo yami kabusha, ngibone ukuthi ngibekwele ini emhlabeni. uNkulunkulu ebengeke eze ngigcina ngibekela if bengenayo ireason. So ngiyazama ukuthi ngiqhubekele phambili. Khona kunzima kodwa ngiyazama. Asikaze sikufikele isikhathi njengamanje lesi sikhashana lesi onaso uphumile nase-rehab. Akaze yenze kufikele isikhathi nje la khona ofise ngathi ungabuyela kuleya mpilo leya. Siyangifikela mangingenamali, like mangingazi ukuthi ngingenza njani. Singifikela empilweni leyo kuba yislay queen hayi eyasemgaqweni. Mhlambe ubhekana kanjani naleyo nto leyo mase kufikelile ngaso sikhathi leso, ngoba uveza ukuthi le nto ikufikela kakhulu mawusey'nkingeni noma uney'nkinga zemali? Ngiyathandaza ngoba ngijoyine ngisho esontweni, ngiyathandaza kakhulu. Ngiyazama ukuthi ngithandaze, ngihamba amakhwaya. Angikwazi ukucula but ngiyahamba amakhwaya, ngiyobhekapha noma besho ukuthi ungamemezi kakhulu yehlisa, ngiyazama. So yilaba nje ababewangale ngemuva ekhwayeni? Ngilaba babengwa ngale bhuti wami ngemuva. Okay, njengamanje siyafisa ukuthi uhlangane nomalume wakho, siyafisa. Siyazi ukuthi kwenzakaleni kodwa nje siyafisa. Mhlawumbe uma ungahlangana naye, ikuphi ofisa ukukusho kuye? Engifisa ukukusho kuye, ngifuna ukumtshela ukuthi kuyo yonke into ayenzile kimi impilo yami uyimoshile. Ngifuna azi ukuthi anginalo ikhaya ngenxa yakhe. Ekhaya kukhona but ngoba
khona yena anginalo ekhaya. Azi ukuthi bekufanele angiprotecte kuyo yonke lento, angifundise impilo, not ukuthi angenze impilo yakhe. Ngifuna azi ukuthi izimo engidlule kuzo namanje zisangi-affect empilweni. Siswami bengicela nje sibheke ubunzima bomuntu wesifazane ophila emgwaqeni, ngoba ngicabanga ukuthi angisho ukuthi kulula nabantu besilisa, kodwa njengomuntu wesifazane, umuntu wesifazane ngaso sonke isikhathi udinga ukuvikelwa, futhi kuney'khathi lapho mhlampe enyangeni uthole khona uyaye ey'nsukwini zakhe. Like kunzima kangakanani emntwini wesifazane ukuthi aphile impilo yasemgwaqeni? Emntwini wesifazane kunzima kakhulu ukuthi aphile impilo yasemgwaqweni, ngoba uqala nje la ekuthenini noma ubani ofuna ukulala nawe uyalala nawe, iqala khona. Noma ubani ofuna ukulala nawe, ukuthi usey'nsukwini zakho noma awukho ey'nsukwini, uma efuna ukulala nawe uyalala nawe. And noma kungathiwa kwenzakalani, akukho umuntu okhalela kuye emgaqweni, ngoba bonke abantu abaningi besifazane abasemgaqweni bagcine sebephenduka befuna ukuba amajita, cause kuba ngcono indlela yabo yokuthi bayiprotect. Mase uza ey'khathini zakho ey'nsukwini zakho, kunzima kakhulu ngoba uzowathathaphi izinto ey'fakwayo. Ama-pads angeke uwathole emgaqweni, angeke usuke uhlale emgaqweni uhambe uyongena esitoro uyothenga, angeke, awukwenzi lokho, uyithathaphi leyo mali. Into yenzayo uthatha noma ngabe yini ekhona usebenzisa yona. Mawuthi noma yini ekhona usebenzise yona njengani? Njengama-box, uzame ukuthi uthole leli elingaqinile kakhulu, amathishu, ungene ama-toilet njengasegaraji. Amagaraji amanye ayavuma ungene e-toilet. Uma ungene e-toilet urole ithishu usebenzise yona. Hhayi ukuthi uyageza futhi, cha, uyayisebenzisa nje. Uma ubona nendwangu, opportunity, uma ubona indwangu kuyi-opportunity, awuboni nje indwangu. But ikhona lezi mali enzenzayo lezi zinto lezi enidayisayo nihambe niy'cosha. Zona ngicabanga ukuthi leyo mali leyo iyona mhlawumpe engingathenga ngayo ama-pads. Ngeke phela udla ama-drugs angithi. Udla ama-drugs nangaphi isisu siyakhala. Kanti injani inqondo yomuntu odla ama-drugs akakhoni ukuyicabangela ey'ntweni ey'ngasiza yena? Ucabanga after musu ukubona, futhi nakhona noma ngingakubona kodwa ngibe nayo imali, but ngiyacabanga ukuthi ngizolala ngibheme ini, ngizodla ini, ekuseni ngizovuka ngibheme ini, okunye ngizokhona ukukubona if ngibhemile ngidlile. Kodwa-ke ikanti mhlawumbe-ke senze isibonelo, mhlawumbe ngelanga umuntu ngathi wenza malini ngelanga nje. Ake sibheke sobheka nje iy'nsuku la ngathi mhlawumbe kubhizi khona, siphinde sibheke iy'nsuku la ngekho kubhizi khona. Yabona nje, noma kungathiwa kubhizi kangakanani, noma kungathiwa wenza malini, angithi imali iqala kuboss. Hhayi ukuthi uma uthi uno-R15 wakho lo 15 rand, uqala kuboss. Noma ubuye nalaba abaqalisayo uma bebuye ukuyoqalisa, uqala kuboss kuqala umnikeze imali. Yena uma yethi ukunika i-R2 ukunika i-R2. Owani lo boss lona ekubeni ngikwazi ukuyihamba ngiyoyifunela izinto ngiyicoshele ngihambe ngiyidayisele, noma ngiyiphathisele abantu, noma ngiyipakisele imoto? Umgwaqo wakhe ngithi la ucosha khona kuyaziwa ukuthi lesi strati lesi sikabani, lesi sikabani, kanjalo. So uma kukhona into yenza lesi strati ungaphansi kwakhe lo muntu? Njengasemgwaqweni kuyaziwa ukuthi labo basebenzi bakabani, uma besuka bahambisa kuye, futhi uyophethe nama-drugs, uyakuqalela nokuthi ukunika izinto engakanani, yonke into uyakwenzela. So uzubhema vele kumele ugcine uyilethile le mali? Ukuze ubheme kumele ugcine uyilethile le mali, and awukwazi ukuthi uyishodise ngoba nalapha oyakhona uyokalisa khona bazomtshela ukuthi bakunike malini. So mana lo boss wakho umuntu naye usesimweni sabantu abahlala emgwaqeni lo udayisa ama-drugs, noma yena uboss nje ngokuthi udengisa ama-drugs uyanicontrola nje ukuthi nenzani? Yena umuntu ongawadla ama-drugs noma naye uyawadla? Uyawadla ama-drugs, ilaba ababanjiswayo. Unaye naye uboss omkhulu kunaye.
Lo ofika ashiya izinto yena anika imali uboss, naye unayo uboss omphethe. So yena uboss ngalephi la emgwaqeni? Uboss ngokuthi usiphethe la emgaqweni sizwa ngaye. Manje waphazamisana naye? Usenkingeni phela unayo indawo yokulala. Oh, lo boss wena umkhontrola yonke into. Yonke into Ezokuphepha zona ezaphansi kwakhe. azikho-ke ezokuphepha emgaqweni. Makuthiwa manje kuyagijima uyavuka uyagijima. Akukho la zokuvikela khona. Akukho umuntu ovikela omunye umuntu nomuntu uyayibona. So kahle kahle into eniyiprioritize emgwaqeni nje ifaka I-drug nokudla. Cause noma kungathiwa ukuhlephelela isilayisi esisodwa uthi uzosidla ngeke ubuze ukuthi why siphi. noma ungafika nolofu kulo lofu mayekunika isilayisi sodwa awubuzi. Siswami emavikini adlule ikhadi lesinawo la ekhaya. Amavidiyo ethu ahambile kakhulu futhi baningi abantu abaveze ukuzwelana nawe. Mhlambe nje wena ngesingawe nje ubhekana kanjani nabantu la uhlala ngakhona? Abantu nje obasazi ukuthi social media igcwele yonke indawo and futhi siyacabanga ukuthi abantu bayakubona ukuthi ubhekana kanjani nezimo kanjalo. Kunzima ngifuna ukuqamba amanga. Kunabanye mabekubona immediately uveza ifoni utshengisa lo bedayisa ngomzimba. Hawu lo kade ehlala emgaqweni yabo. Omunye uyazwelana nawe umbona ukuthi uyakubona kodwa akanayo indlela angakhuluma nawe ngayo. Ngoba abaningi engihlangane nabo abakhulumi, laba abazwelayo abangibonayo abakhulumi. Kodwa laba vele nje abahlambalazayo uyakhuluma nje wathi hawu lo kade edayisa ngomzimba lona awumboni lo wakule show lena ithi ngikuvezele yabo. Like ubhekana kanjani nalezo zimo lezo sokuthi manje usumuntu nje emphakathini owaziwa ukuthi uthengisa ngomzimba? Angisho lutho ngiyandlula cause mina sengidlulile ipast. Wonke umuntu uyayideserve i-second chance empilweni. Mina nginikile elinye ithuba ukuthi omunye umuntu ngithatha kanjani sekungakuye. Ekhaya khona bake bazama ukuxhumana nawe noma wena ukwazama ukuxhumana nabo emva kokuthi usuphumile rehab? Kukhona ababone amavidiyo ku-social media bangicontacta bayangibuza hawu kanti uthule nje udayisa ngomzimba yabona nje abanye bakwenza inhlekisa lokho. Hawu ungaze ubaleke ekhaya as if abayazi isimo engangibhekene naso. Abanye bomndeni bathi ubungakhulumi ngani ubungashitsheli ngani akaze bangisiza ngalutho ngisho ugogo engasekho. Bathina sishebo ayikho into ebeke bangisiza ngayo. So angicabanga ukuthi ukube ngabatshela kwakukhona into abengangisiza ngayo. Siyakuzwa nje seswami sezivala. Mhlambe ungathini emntweni osekhaya njengamanje uphila ngaphansi kwalesimo lesi wena ubuphila ngaphansi kwazo? Into engayisho nje kungcono ukukhuluma into kusaseyili kunokuthi uzuyibandakanye ngezinye izinto ngenxa yesimo obuya kuso. Ngcono ukhulume kubonakala ukuthi kwenzakalani kwenziwa njani ngoba mina ngathula ngamoshakalelwa impilo. Wena ungabusathula, thatha lokho as a lesson ukhulume uvuleleke. Kunamaphoyisa kunakho konke ongakwenza. Uma ubona ukuthi umndeni awukuzwa amaphoyisa khona asengasiza. Nje bengicela nje ukukhuluma nomuntu njengamanje othi impilo yami ihlangahlangene izinto zamayilungi and iyodwa into esengicabangayo njengamanje engibona ukuthi ingangiphilisa futhi ngifakele imali eyokuthi ngithengise ngomzimba. Ungayiqali nokuyiqala. Bosi bami abahle ningayiqali nokuyiqala into yokudayisa ngomzimba ngoba akumnandi. Unga-enjoya kabili kathathu ukusuka lapho usuyayibona i-trauma yakhona ukuthi abantu bahlukahlukene and mawusamusha ilaba kugijimisa khona bazokugijimisa bakufune base kugcineni uyogcina ungasayenzi imali because sebekujwayele bafuna abantu abasha futhi.